Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi ukholelwa ukuthi iqembu lakhe alibanga nenhlanhla yokuwina kwamanqamu we-Carling Knockout libhekene neMagesi FC. Abadlali abasha beBetway Premiership bamangaza iSundowns ngokunqoba ngo-2-1 eFree State Stadium nokuwina indebe yabo yokuqala ebholeni elisezingeni eliphezulu. iSundowns ihambe phambili ngesombe sokuqala ngegoli lika-Ingram Reyners, kodwa iMagesi yalinganisa ngasekuqaleni kwesombe sesibili ngegoli likaTsepo. uDelano Abrahams ushayele iMagesi igoli lokunqoba sekusele imizuzu emithathu ukuthi umdlalo uphele. Umnqithi ubebona sengathi iqembu lakhe beliwuphethe umdlalo, wakha amathuba amaningi kodwa wangakwazi ukuwasebenzisa. Ubalula ukuthi bashaya amagoli amaningi kodwa unozinto eMagesi u-Elvis Chimbazeze udlale kahle kakhulu. Ubona ukuthi ukuthatha izinqumo ezingcono endaweni ehlaselayo bekungasiza. Ephakamisa ukuthi abadlali kufanele badlule esikhundleni sokukhahlela ibhola ezimeni ezithize. Naphezu kwalokho uncoma ukusebenza kweqembu lakhe jikelele futhi waveza amaphutha ambalwa abucayi. Umnqithi ugcizelela ukubaleka kokungavumeli u-Edmond Chirambandare ukuba anqamule ibhola ngoba unonyawo oluqinile lwesokunxele futhi uvamise ukusiza ekwakheni amagoli ngasemanethini nasezindaweni ezivulekile. Uzwakalisa ukuphoxeka ngamaphutha okuvikela aholela ekutheni iMagesi ishaya igoli lokulinganisa ekuqaleni kwesombe sesibili, lapho uKakora ekwazile ukushaya igoli ngekhanda ngemuva kokudlula abadlali basemuva ababili bevinjwe nguChirambandare. Umnqithi ubalula ukuthi ukuvumela ukudlula kweqembu elifana neMagesi kudala izinkinga. Ukholwa ukuthi abadlali abamqoka bebengakugwema lokhu, ikakhulukazi uKhuliso Mudau othola ithuba lokuvikela ibhola. Yize evumile ukuthi uMudau wenze iphutha, kodwa akalibekanga lonke icala kuyena kwazise bebazi ukuthi ibhola lingaya kude nepali. Ubonge umqeqeshi weMagesi uClinton Lesson ephawula ukuthi uhlelo lwabo lomdlalo luphumelele ngoba iMagesi sesimene esihle futhi iwasebenzisa kakhulu amathuba ambalwa ewakhayo.